Phakela mthakathi. Wacanga ukuthi uyiboss kundlula abani wena. Uyiboss kundlula. Uyishot uJacinta Zuma. Usendleleni. Nawe usendleleni uzofa. Wacanga ukuthi yini nje lapho abonikazi balelizwe le. Muvala abantu bamateksi. Yonke into abantu babulawa ngendlela endaba yenu. Ubulala abantu. Bazikazi lo muntu liyakhuluma. Kucala phela muzophela nonke. Yaba by one. Ngicabanga ukuthi muyicleve. Ya. Phakela mthakathi uzobulala uzobathola phambini. Uzobathola ezulwini labo bangababulala. Shate Jasani. Ngicela wena Jacinta Zuma tshela uyihlo unyoko wakho uZuma uJacob Zuma akulungisela indawo ngoba nawe niyabona ukuthi awusena emalanga amaningi yokuphila nawe uzofa Jacinta awuthanda ukuhlala emhlabeni awusafuna ujola sifuna uzala abantwana awufuna uzoka umnandi awusafuna udliwa ayifuna ipipi awufuna unyombi wa wena umncane kangaka uzofufela into nje ukuthi ayifuni wena lento lento ayikufuni cha uthanda izinto at least ubaba kuguga naphansi kwakhe namasende unenwele ezimhlophe nasemasendeni wena okakaphumi nenwele ezimhlophe wena mara uzofa Jacinta Zuma futhi sekumsulukanyona awukakafika 4 November phela manje nanku uphakela umthakathi is gone ushonile uselinina ni2 manje nifuna wazi namhle 14 July 2026 mkhulume ukuthi kufuneka lesson of beer athe 4 November manje uphakela umthakathi ushonile Jacinta Ndizwe Chubani funa wazi kusasa nge15 July moyakuphi ngizomlandela ngesemuva amashangana asagcwele amashangana nina yenisele lapho Chubana lesson of B mara muzolandela uyicalile into izogcina njini iqondisa ngqo kuwe nje okobizuma uyabona ukuthi uthengisa umntwana wabantu wena uhleli lapha nomfazi wakho nabantwana bakho uthengisa uphakela umthakathi umthengile uthengisa umntwana wabantu namhla ushonile ifamily yakhe izosala nobani wena uhleli lapha gogo uhleli lapha masende akho umsunu wakho musunu kanyoko manje abantwana maphakela umthakathi bazosala nobani sazi ukuthi umoshile vele mara kumosha kwakhe indaba yakho lento ukuthi abulela amashangana achisa amashangana indaba yakho uqalile empile namanje ungayekeli manje kusela umntanakho makabambile le ndaba makabambile le joko le ayaphambili sifuna ubona ukuthi yena uzogcina kuphi wena Zuma msulukanyoko wena nangu abantwana babantu manje nangu phakela umthakathi ufile indaba yakho umsunu kanyoko ekufanele ukuthi sikwazi bafethu ngeke silosibhizi sithuka masibuza ukuthi why abantu benza kanjena eSouth Africa kuvela igama lothi i-country kwatile abantu bathuke abantu abadala bakuthuka amakhosi wabo mawuthi uyalandelela abantu bakwatile bangene itolo bagqekeze bathatha ukudla benze whatever uma uphendula wena i-country kwatile then ufuna ukuthi uyathona manje banelungelo ukuthi babamba abantu inkunzi benze yonke into ukuthi country kwatile akuna country kwatile ngalohlobo ningene nje ubugebengu ni-influenceana kambi ngobugebengu seniqala ubugebengu bantu base South Africa nithi nibamba imibhikisho ubugebengu lento eniyiphethe mina ngintshela nje emehlweni akuna country manje ekwatile engakwatelela koshukela bamakula i-country kwatile ukuhamba ukuthathela abantu amafoni estradini niphethe nje ukusa bantu base South Africa mina ngiyantshela mina anikhuze umuntu mathi uyanikhuza lapha i-country kwatile kwayena lo mongameli wenu shothi niyazi ukuthi kahlahle nenzani naye ngoba kube umongameli ngempela okhathalela izwe lakhe ngoba igama lakhe seleyamoshakala kwamanye amazwe ngaphandle akasenasi
isithunzi akasena dignity ngesizathu nje kuphela sokuthi uhluleka ukuthi athathe isinyathelo sibone ukuthi umongameli usithethe wahluleka isiphi isithethe isinyathelo asithethe sihamba sibanjwe inkunzi lemgwaqeni lapha mawuthi uyabuza thena why lapha bekwenzeka so why lo muntu lona shayiwe why lapha kugcekeziwe kwathatha inini abantu bayitapela komashi bayitapela konanda bayitapela kuphi koJobek lapha bayitapela ku-orange farmer lapha mawuthi uyabuza i-country kwatile ikwatele intweni zabantu kanti noma ukwatile usayazi into engeyona yakho usho ukuthi ungangithathela le moto yami ungithi country kwatile mina ungafala kimi la baniyeka kahle niyekwa yilo government wenu uyaniyeka mina sengitshela emehlweni khohlakala lento eniyenzayo ukukhohlakala ngempela futhi nibamba inkunzi nje nihamba namaphoyisa eniyalehlisa izwe lehlile liwile down to earth liwile liguqa ngamadolo izwe lase South Africa nihamba nilutha nihamba namaphoyisa nithatha izinto nihamba namaphoyisa ukukhohlakala nilamba abantu base South Africa nomona nenhliziyo ezimbi mina ngiyanitshela ngose South Africa ningakwata ningenza whatever nikhohlakele nina nenza lezi zinto lezo ngitshela nine straight nina nivika ngokuthi i-country kwatile abantu baluthi i-country kwatile abantu bashaya abanye abantu i-country kwatile ngiyanitshelwa mina ngopastorino nikhohlakele enelalelani sobohla manyosi ngeke kuphelele la futhi ngeke usakwazi ukubamba nangesandla bengizothi uzongibuza ungibambe ngesandla but lalelani ukukhohlakala no government wenu okhohlakele ngeke sivumele izinto ezirong ezweni lethu bese umawuthi uyabuza wathi i-country kwatile salukazi sibanjwe inkunzi lapha i-country kwatile salukazi sirechwe i-country kwatile kutholakala umuntu efile i-country kwatile ikwatile amanyala ukuthi enze izinto ezirong ngeke bafethu ngeke akuna country kwatile nje ayikho nithi mina hambani occupy le baseline baqoshe khona hambani yongena khona fast akusheshe hambani niyongena khona hambani yongena apha emasaluni hambani yongena ema-tuck shop nibe busy nga something ngoba as long ningekho busy nisazogcwala imigwaco nithi country kwatile hambani niyosebenza ke manje isikhathi sokuthi country kwatile siphelile ke manje iipace zivulekile ngenani emasaluni bosisi angithi yini abantu busy nani rasa pha hambani emasaluni yochena abantu inwele hambani emasaluni yofaka abantu amamele angimboni mina umuntu eZimbabwe noma umuntu waseMozambique umuntu waseSwaziland umuntu waseLesotho ongahamba ayothatha isibhamu le eLesotho abuye azozingela ungizwe or azozingela ufele emntwini or azozingela uDr Dlamini noma uJacinta noma whomever bakithi sizingelana sodwa ungathola ukuthi mhlawumpeni bona labo somabhizinisi abakhona amabhizinisi wabo ahanjiswa abantu bokufika noma babambisene nabantu bokufika noma baqasha abantu bokufika noma basebenzisa abantu bokufika emabhizinisini wabo nasemakhampanini wabo so vele uma uzofika unothi umuntu okufika kahambe ngeke azavume lo yasomabhizinisi ukuthi awiswe imashe vele uzolenza iqebo lokuthi lo muntu lona ongene door to door wagcina wangena ekhampanini yami noma wagcina wangena emsebenzini wami noma efemini yami noma whatever esigodlweni sami lesengiphila kuso ake ngenze implan ukuthi ngiyamsusa khumbula ukuthi kuzo zonke le ndawo lezi kunabaholi ingakho manje kutargetwa abaholi bezindawo ngeke labaholi bonke babe nama-bodyguard ngoba phela kahle siyazi ukuthi umfowethu uphakela unabaqaphi bakhe and then udadewethu uJacinta unabaqaphi bakhe umfowethu ungizwe unabaqaphi bakhe ngenzeka noDr Dlamini unabaqaphi bakhe then le majority le enye lebanga umsindo laphana elokhuzaneni elo kumasheni mash ekugcineni ngeke baze babe nabo abantu ababagada noma sebelele yilapho ke imiphefemulo yabafowethu izophela khona yilapho abafowethu bazolahlekelwa impilo zabo khona ngoba angeke yonke le crew le ehlala igqwele emgwaqeni ethi mabahambe bese yonke iba nonogada cha ngeke kwenzeke ayikho budget enginesiqiniseko sokuthi nabo laba abanabaqaphi indlela le abazanyelwe mhlawumbe abanye abangama-sponsor wemasheni mashi bakithi bathi cha sizonikeza amagazi esowakhokhela nalama donation mhlawumbe la acelwayo kodwa ngale kwaloko bakithi lonke loluququbane leli lonke yonke le crowd lena bakithi inkosi yami as long irasa phambili ubuso bubonakala trust me bazalwane siyolahlekelwa ihlobo zethu siyolahlekelwa abafowethu siyolahlekelwa
ubhuti. Ingakho ngithi ke mase kunjena ke bafethu kubalulekile ukuthi ke bakithi ke nabantu bomthetho ngoba yibona abakwazi ukwenza i-private investigating bakithi bakwazi ukuthi bangene bajule bathola ukuthi lokhu mangabe kusokwenziwa ubani lokhu mangabe kusokwenziwa ubani balandelele futhi yibona abangakwazi ukuprotecta each and every community, each and every location, each and every ndawo bakithi bangakwazi ukuthi amaphoyisa omthetho apatrol enze njalo. But thine bakithi ebusuku mase siqeda ukugida siyolala si crowd ngaleso sikhathi, si crowd emini. Umbhikisho usebenza emini awusebenza ebusuku mase uyelala sowulandwa wedwa. So kumele ukuthi konke lokho sikucabanga bakithi sibe nobuhlakani bokuthi singawubanga umsindo emini but ebusuku impilo zethu zingabi ku risk. Njoba ngihlala ngisho ukuthi bafethu alisebenzi legama lelo ukuthi lona asinendaba noma singafa. Bafethu ngeke sijulukele ukufa. Asilibeke nje iqiniso libe straight. Ngeke sigidele ukuthi ke nanoma singafa sinankinga makuphelile kuphelile ngathi cha bazalwane. Silwela lelizwe ukuthi sizibone siphila impilo engcono kunale yayizolo. Sikhipha abantu bokufika ukuthi abahambe so that sizoba nendawo eyanele ukuthi senze lamabhizinisi lawa esifisa ukwenza, kodwa sibasusela abantu bokufika ukuthi sifuna ukufa emva kwabo sebehambile. Lokho akulona iqiniso bafethu futhi ngeke ngithi lokho ngiyakupporta noma ngiyakuvumela, but ke manje ngifuna ukuthi ni understand that akekho umuntu osukile eSouth Africa waye Malawi noma waye Swaziland noma waye Mozambique noma waya kuphi oqoshiwe eSouth Africa wathi ngisayofuna imbayimbayi ngizobuya ngizodubula isibanibani. Cha, sishayana sodwa bakithi, sishayana sodwa nje kuphela ngoba kukhona phakathi kwethu abadlayo vele ngabantu bokufika. Niyangizwa ukuthi bakhona abantu abadlayo eSouth Africa ngabantu bokufika and bakhona abaranisha amabhizinisi nabantu bokufika eSouth Africa. So mawufika lo muntu uphushe le business for 15 years for 20 years khulisa abantwana ngale business involve abantu bokufika and then wena masawuqala kuye uthana mabahambe so mkhipha isinko emlonyeni so uyabona ukuthi angisena likusasa kulento kahle kahle umuntu ongikhiphisa isinko emlonyeni yilo umuntu onamandla kulento yilo abese ushaya khona uyazi washaya lenhloko vele umsila awusenamandla. Asikucaphele ndoko bafethu kusho mina umfundisi wamaqiniso kuyiSunday namhlanje bakithi ngithi sanibonani eSouth Africa nginibingelele nonke bakithi Nkosi ngithi ngomoya wokukholwa asigadeni impilo mayiphumile bakithi ayireplacewa umphefumulo mawuphumile awureplacewa asinasipele sempilo impilo maseyiphumile iphumile asisenayo enye. Asigadeni impilo zethu siyadingana emva kwale masheni mashi we need to celebrate together ukuthi bafethu at last we got our country back. We have achieved this. Sizuze lokho hayi ukuthi emva kwemasheni mashi sibala amathuna sithi nawo amathuna akhoswa imasheni mashi akubalekile lokho baba. Imagine nje imasheni mashi seyiphelile sesiyaqala siyabala ke manje ukuthi wafa ngemashi yithuna le mashi for what good reason? Who's going to pay those costs? Who's going to take care of the lawo families? Ubani ozanakekela lawo families? Bafethu asidlaleni igame yethu sidlale ngendlela esafe. Asikwenzeni konke sikwenzeni ngendlela esafe. Trust me, masingakwenza ngendlela esafe bafethu ngeke size sisole ngoba akekho naphakathi wethu esingambuza mangafika umuntu afika abuza athi bafethu ubani ongafela lelizwe phakathi kwenu njoba nengaka. Akekho umuntu ongaphumela obala athi yimi lo ngicela nibulale mina izwe lisale likhula. Kuvele nje kuphela kuvela oyedwa athi ukuze nibe nalento enifuna eSouth Africa sicela umuntu oyedwa eme lapha estandini laphana ashaywe afa on the spot ukuze izwe likhuleka. Akekho bafethu, akekho umuntu ofuna ukufa. So singanikeli ngeimpilo zabanye abantu phambili thina sisele emuva siloku sihlohla ukufa mara thina sisalele emuva siphephile. Cha, akekho umuntu odeserve ukufa bafethu. Sonke impilo siyayideserve, sonke impumelelo siyayideserve, sonke imali siyayideserve. So ingakho upastor natholakala ayingena ngathi ufuna ukuthula ngoba akumnandi ukulahlekelwa umuntu omthandayo, umuntu omdingayo, umuntu oyisihlobo, umuntu ongumngane, umuntu ophila naye. Akumnandi bafethu mase South Africa asibambaneni sibe into eyodwa. We are one family. Yingakho bafethu laba abaduduzela inzondo angibafisi angibafuni futhi I'm trying by all means imihla lamalanga ukuthi ngikhuze indaba yenzondo ngikhuze indaba bakithi please
Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela uPastorino. Ngithi bafowethu asigadeni impilo iza kanye, impilo yaphela. Akekho sishayelanani sodwa. Why sibulalana sodwa manje? Why sizingelana sodwa? Ngibonile ivideo lapha kamfowethu ufela umntwini ukuthi bakithi impilo yakhe sophila njengenyoni. It's not good bafowethu. It's not good at all. Bazothi abantu basafocus ekufela umntwini ukuthi bazama iprotection kafela umntwini kube kukhalwa ngapha. Kodwa South Africa idrama into esinayo bafowethu. Idrama into esinayo. Uyabona njengamanje njengoba ngikhuluma nani namhlanje kuyiMonday. 03 today kuMonday August. Manje isiphakela umthakathi vessels ogogo no mama. Njengamanje manje uphakela umthakathi vessels ogogo. Uyazi bafowethu angazi ukuthi beningenze njani ukuthi nicele wonke ama landlords, nicele bonke ogogo nkosama baqashisele amakula itolo, baqashisele abantu bokufika mhlawumbe nama room. Nike nibenze ukuthi nabo bafile ukuthi they are part and parcel ye South Africa. Uyazi kubhlungu ukuthi unamandla, unamajaqamba nasehlathini uyoma umisimbi lapho uphikisane nogogo. Ugogo ebenendlela abona ngayo ukuthi nginabazukulu labavuka abadlile ngalama room. Nginabazukulu la bayafunda ngalama room. Bese wena uzovele nje impela uphendula isalukazi lesi ositshele thona awudlali wena, akudlalwa la. Eqinisweni lonke liphelele abantu benkosi. Mina ngibona isiqalekiso manje. Ngibona sifa kabuhlungu, ngibona sigula kabuhlungu, ngibona sijeza. Ngibona isijeziso nje kuphela kulento lena ngoba awukwazi ukuthi umuntu omdala angaka understand ukuthi kwenzakalani nokuthi kuyowenzakalani uvela ubese umenza ungathi uya understand. Ngibuka ama video manje atrendayo. That is why ngithi phakela umthakathi vessels ogogo no mama abaqashisa abantu bokufika. So abomama laba nabogogo laba balwela ukuthi mawusithathela labantu yikuphi ozosibekela kona etafuleni, yikuphi namhlanje esizokubekela abantwana etafuleni ukuthi badle. Bayadinga ukuthi ba-understandiswe, bayadinga ukuthi balalise sibenzeni abantu abadala bayithi ingqondo zabo ayisafani nezethu. Thina sinamaplani njengoba singomala laphenduke. Namhlanje singaba busy kumbhikisho lo, mara sibe sineplan ukuthi ekugcineni wawo siyazi sizotholana. Ogogo ba on a blank page, abazi lutho, abazi nakhona lawo ma room lawo noma lo mcashi lo wokufika bamtholele ebunzimeni after isikhathi eside. Maybe ugogo lona uhole unyaka wonke eloke ezama ukuthenga usemende, athenga izitina, athi mangake ngimise okungama room nyana okuthathu ngiqashise la kuyoba khona nkosami ngiyocosha nami ikade eziko. So ukwenzile umuntu omdala lokho sekwenzakele, then out of the blue all of a suddenly ngokusa nje kuphela kwemicabango yethu siyintsha yanamhlanje, then uzofika kugogo uthi gogo mina sengimdala ngithi labantu laba baso angisabafuni kule country yami. Ugogo lo ulwa nje unolwazi ukuthi udlulephi, ubuya kusiphi isimo ukuze agcina akusukuthi bakithi thina esihlakaniphile namhlanje abantu abadala laba esinawo bebangahlakaniphanga noma bebangazi lutho bebazi. Ingakho bake basebenzela nasemakhishini bagcilazwa abelungu. Namhlanje labantu abadala sebazogcilazwa yithi inzalo yabo, sibahlukumeza ngalo hlobo. Impela nje ikona lokho esithi nina siyothola isibusiso ngalokho, ikona lokho esithi siyakhulekela entabeni. Cha bafowethu, cha bafowethu. Yabona kule ndaba othi manje intsha yase South Africa seyilwa nezalukazi manje ayingiphathi kahle neze leyo.
into yokuthi manje izalukazi seziyakhala inyembezi zikhaliswa ithina bantu abasha esibhikishayo ukuthi abantu bokufika abahambe. So bakithi kuyi-problem ngempela njengamanje ingawo ngithi mina manje kushuthi kahle manje ngiwabonile nje amavidiyo lapha nophakela umthakathi ekhuluma nomunye umama lapha sekubhlungu bafowethu ucanga ukuthi impela ukhona umama or ugogo wase South Africa ongavele abe against umntanakhe wase South Africa okuphakela umthakathi akekho. So bekumele ngabe nine mhlawumbe niyazama ukuthi nibize abantu abadala bonke laba abanabantu ababaqashisele nibachazele ba-understande baninikeze imibuzo niphendule leyo mbuzo leyo ukuthi cha uma senza njena nine nizophila nga 1 2 3 hayi ukuthi nithi abaphume bazozibona phela vele thina njengoba simnomfutho kanje sesiyadla kulento sekhona la sidla khona khona iminikelo engenayo sekukhona into esisupporta sesinama plan vele sesingama celebrities sidumile ngalento yemashini mashi. So labantu abadala laba bona ke bafuna ukwazi ukuthi mangabe ukhipha lomqashi ukhipha lomndiya lapha kule tax shop yena uyosala abhadala ngani school fees sengane yakhe uyosala ethenga ngani uniform lefunakala esikoleni ingane manje kuyoba uDecember ezinye ayikhokhanga ngeze wathola ama results uma bangawathola ama results abakhokhanga angeke sibhikishe sithi sibhikishela umndeni wakamkhize lapha ukuthi awutholanga umntana khona akatholanga ama results because of beyangena imali yokubhadala ngeke sikwenze senza kuphela thina lokho esibonayo ukuthi kuvuna thina bafowethu asiyekeleni ke manje ukulwa nabantu abadala asibachazeleni asibizeni meeting ngokusheshsha abantu abadala bachazele ukuthi njengoba sinithathela labantu abanikeza isinko sangemihla iplan yethu nayi sesiyayenza ngoba empilweni bakithi ilanga nelanga usuku nosuku njengoba siyesibone lapha ukuthi after imashini mashi kuyangena kuyadliwa kuba nenyama kube nanana labantu abadala bona bazodlani mase kuxoshwe labantu bokufika yilapho nje kuphela ngithi mina ngumfundisi wamaqiniso ngicela please le message nindlulise fast ifike kulabantu vele ekuyibona babize wonke umuntu especially labakhulile mangabe uyenza lento kithina senama plan njengoba ubona namanje sendleleni siyahlanganisa. So umuntu omdala uzomtshela wena ngenyanga ezimbili ezintathu ukuthi hey lento lendlela libophila ngayo asisayifuni thina bantwana bakho noma thina sizukulwane sakho sesidabange ngenye indlela utshela umuntu omdala impela lokulethe emhlabeni isibusiso sikhona lapho ninaso yini isibusiso kuleyo nto cha ngeke bafowethu ngeke never ngiyanicela bizana meeting fast nibiza abantu abadala nibachazele babe ku page elilodwa bazi ukuthi izingane zethu zisisusa la kulobugcila lobo basifaka lapha kulela Canaan hayi ukuthi thina sithatha abantu abadala la sithi siyabasisa eGibhithe kanti siyobashiya endleleni yithina siyongena eCanaan labantu abasena plan amadola abhlungu abasakwazi ukusebenza bashaya ama hydratics bekade basebenza ema kitchen bashaya amanzi too much banesifo sama